Hayi yazi iphunga lakho manje ngizwa nje ngisangena lapha eminyango ukuthi hayi siyasha la endlini. Ngicela ungichazela nje mama ukuthi namhlanje abantu ngoba baningi kangaka wenze njani upheka ini yindeni ukisa kamnandi kanje ukudla kwabo. Engakusho sibazobe beconsa imilomo. Usho nje shayeza kude kabi manje. Oh la sidla ngabeef la beef chula. Okay, ngisacela ungibukisa nje sihambe nayo. Kanjani amahlaza ngoba naka amaphansi kwamatafula sevuthiwe. Ungichazele ngoba zamaZulu. Yebo. Sithi namhlanje abadli sigwaqane. Udla kwesiZulu. Yebo. We are Africans. Yes. African and proud. Yes. Yebo. It's the same thing. Also a beef curry lapha njengoba bevele pheka. Oh, beef curry. Yes. Ngiyabona ke ujeqe nje la ukuthi udekiwe nje kumnandi nje siyabuya njena. Hayi ke mina namhlanje ngathi ngizoyidlela ujeqeke nje. Hayi ngiyabuya kujeqe. Siyaphoqa ngoba ifunga ukwazi ukushaya ibhola kusiza ukuthi ene uye kwabanazio. Oh sino chicken curry ngalana. Oh hayi abantu bazosutha nje hawu. Oh mase ukuthi ngalana soy rice but we're going to soy rice. Yeah, to prepare it with the different. It's just the rice. Okay. Unfortunately, I'm a salad. Enzelwa kwenye ndawo. Oh, khona salad section. Yebo, kune hayi ke ngeke kwazi ukuthi salad section. Ngeke kwazi. Ngeke kwazi ukuthi ake sibheke khona kwi salad section. Yebo. Okay, buya ngazi uthi yona ke le section yama salad ngiyabona nje ama salad adekile. Ngicela ungichazela nje mama ukuthi siqala la size la uhlobo lama salad nje sinalo namhlanje. No, we're having a beetroot lana, sifake chutney. Ukuthi be naleya. Let's see bane chutney. Let's see bane coleslaw lapha. Okay. Sibene butternut. Butternut, okay. Hayi kubukeka kumnandi impela. Siyabonga.
Zikwazi ukushaya ithombe levidiyo la.
Thank you.
Ilaba
Babukele emakhaya kumnandi ukuba umuntu omnyama, kumnandi ukubuka isintu, kumnandi le yonke into lamagcekeni nibonele nani ukuthi ibhadi binjani. Sengimnaye kumkhwenyana wami lana kanye nomakoti wami. Ngicela nisichazele nje ukuthi njengoba senenze lo mcimbi omuhle kangaka-ke, masisuka la yini enye esimele siyilindele la nje emndenini wakaMangazi? Akukho omningi engingakusho. Angisiye umuntu okhuluma ngomlomo, umuntu owenza ngezenzo. Lokho nje. Wena makoti ungabeka nje ambala okuvala. Ngize ngathi nje usengathi ngiyaqhubeka manje sengizolungisa inkomo. And then bese siyashaya. Bese siyawushaya. Hayi babukela emakhaya sizweleke ukuthi njengamanje sekushoda nje ukuthi siye esigawini zoyishaya ngempela-ke la umakoti ezothi ayidu kanye nomkhayela ethi ayidu. Sibonge kakhulu babukeli bami lapha emakhaya ngokuthi nihlale nathi nikhethe thina kubo bonke abantu. Ningakhohlwa ukuthi lolu hlelo niluthulela Intuli Media and Clothing Pty Ltd. Nisale kahle, sobonana ngokuzayo.